Ngiyabingelela abazalwane ngegama elihle lenkosi yethu Jesu nasekuseni nje. Amen. Masithandaze sangena kule nkonzo uNkulunkulu asihlelele yona namhlanje. Baba wethu ongcwele, siyabonga Nkosi egameni lika Jesu linamandla ukusigcina emseni wakho, usigcina ngomsa wakho moya kaNkulunkulu. Sikelele Nkosi nakulolu suku abangcwele besahlangene kwindawo ngendawo bephakamisa bebabaza igama lakho elingcwele negama esinikwe lona ukuba siphile ngalo eliswapha ubunyama bubaleke ngegama lika Jesu Kristu, moya kaNkulunkulu, moya kaSomandla, vuso wakho umsebenzi libatshazwe lona lodwe lakhe igama. Siyabonga Nkosi, sibusise nansi lenkonzo, qala nathi kuyo ube uNkulunkulu, konke sikwenzayo kuphakamise lona lodwe lakhe igama. Siyabonga Nkosi ngoJesu umsindisi wethu, amen. Siyabonga abathandekayo ukuba sihlangane futhi nakulolu suku lwanamhlanje. Singakalifundi izwi lenkosi, ngicela ukusho lezaziso bathandekayo egameni lenkosi. 1, sizoba nenkonzo okanye nenkonzo yePhasika next Friday at 10 o'clock. Izoba online, kuzoba khona namaswa u7, khona ingceku zenkosi sesizoba nazo. Sizongena estudio sibe baningi, sishare amaswa u7 nezwi lenkosi. Siyayibonga inkosi ngalezi inkonzo bathandekayo. Sibonge nemlayezo enithumelayo, nama comment nezingcomo. Siyayibonga kakhulu inkosi. Okunye nganitshena khona, siyathanda ukuyibongela enkosini ukuthi noma siqala sinalomqondo ukuthi mina kwakubekeka ukuthi ngizokhonza abazalwane basoLundi, kodwa kuyabonakala ukuthi hayi baningi abafellowshipayo namanye ama region akhona phakathi baya comment abazalwane insizwa zethu zase Zululand ezingekho la kule region eyise D&D hlanganile nazo zabonisana kukhulu ababantu bacela ukufaka ihlombe. Kuzawufika imishini eminye ezosilekelela studio lesethu kuzoshunyayelwa impela as from next week. Inkonzo zethu zizothi ukuthi khona imishini eminye ezawufika isilekelele sisebenzise nama station TV yaseduze kwethu. Ezinye inkonzo zophuma ku1 KZN zingene ngqo ngoba namafoni kuya ngokuthi amandla efoni onayo angakanani. Siyazi abanye kuyabhekilisheka lapha nalapha nendaba zama-data. Siyakubonga lokho kakhulu ukuthi baningi abancomayo, baningi abathi into esiyenzayo inkulu kakhulu, bathi nabo ngeke bamele kude bacela ukufaka ihlombe ngoba sonke siyafisa ukukhonza uNkulunkulu noma isithi asisivalele endlini kodwa izwi kalivaliwe. 2, sizwile ke nezingcomo nama comment abawenzile abazalwane ukuthi bacela iaccount yenkonzo vele igqame. Sizokwenza lokho nenombolo yami mfundisi makukhona mhlawumbe special prayer usicelayo, nenombolo izovela kahle ku screen. So kwenza konke nikushoyo abazalwane okwakhayo, konke okwakhayo kufakeni. Siyayimukela imbono nivezayo ukuthi ngicela bakwenzeke lokhu kwenzeke lokhu egameni lenkosi, amen. Ngicela ke siyezwini lenkosi namhla ke ekuseni athi amaXhosa kusasa nje sizawuthola izwi lenkosi encwadini yabahluleli isahluko sesibili. Sizoqala ukufunda evesini lesithupha sigcine evesini lesishagalombili. Abasizwa ke kahle isiZulu le generation eyethu esinayo. Namangisho Judge is the book of, we read the book from Judges chapter 2 verses number 6 we start to verse 8. Le version engiyiphethe ke bazalwane engikhuluma ngayo kulezi insuku ifundeka kanje. Number 6. After Joshua sent the people away, each of the tribes left to take possession of the land allotted to them. Verse 7. And the Israelites served the Lord throughout the lifetime of Joshua and the leaders who outlived him, those who had seen all the great things the Lord had done for Israel.
verse 8, which is the last verse. Joshua son of Nun, the servant of the Lord, died at the age of 110. Inkosi mayibusiswe ukufundwa kwezwi layo. Masibonge izwi lenkosi. Baba liphilile izwi lakho. Lingcwelisa thina ngoba lona lingcwele. Limi kuze kube phakade. Uthe sophila ngalo umuntu kanakuphila ngesinkwa sasemhlabeni kuphela, kodwa nangamaswa avela emlonyeni wakho. Philisa thina ke Nkosi nakulesi sikhathi esinje sama virus achithekile umhlaba wonke, kodwa Nkosi izwi lakho liyasiphilisa. Mana ke Nkosi umele kwaziwa nokuhlonishwa kwezwi lakho ngoJesu umsindisi wethu, amen. Isihloko kwesentshumayelo yethu yanamhlanje sithi ukumazi uNkulunkulu, to know the Lord, ukumazi uNkulunkulu. Ingilosi kaNkulunkulu yavakashela isizwe sika-Israyeli. Isizwe sika-Israyeli sasiphumile kakhulu endleleni uNkulunkulu ayemisile. Zikhona izinto ngoba noma umusa wenele bonke abantu abade nabafishane, abakhulu nabancane, abamhlophe nabamnyama. Umusa awukhethi ukuthi uzalwa ubani, ukhuliswe ngobani, wakhulelaphi, kodwa usanela sonke umusa kaNkulunkulu wanele bonke abantu. Kodwa noma ukhona kuumusa, but there are terms and references kulomsa. Uthi unikwa lo msa bese kuba khona izinto okuthiwa ke nazo kufanele uyigade, nansi indlela ofanele uhambe ngayo ungakwenzi lokho. Like uAdam umuntu oqala wabekwe ensimini wanikwa yonke into yokuphila. Kwathiwa udla yonke into noma sekushiya ukuthi umhlaba uzawunqoba, uzawubusa ulime, ufeze yonke into, kodwa uzadla konke. Kodwa sekuthiwa ke kodwa kungawuthinti lo mthi. Ama-terms ke lawo. Ungawuthinti lo mthi ngoba mhlawa uthinta uyofa nokufa. Asingeke ke ngoba sikho kuAdam sikhuluma nje ukuthi umsa unemqathango, kunezinto okufanele ba ungazenzi, kunezinto okufanele ba uzenze. Isizwe ke sesikhishiwe, kunezithembiso ezazenziwe, kwathiwa izwe lafunga lo baba bakhulu, kwathi manje sibheka uNkulunkulu ebheka indlela isizwe sakhe esiphila ngayo, kwathiwa sesiphambuke kakhulu. Yasifika ke ingilosi kaNkulunkulu. Awu ngoba uNkulunkulu nomsa uyafika noma singaphambuka, kodwa uyafika uNkulunkulu ngomsa wakhe wenele bonke abantu. Fika ingilosi yasho ukuthi ke ngenxa yethembiso nangesivumelwano engangisenzile senisephulile, sengizowa withdraw amandla. Withdrawal military assistance yakhe, ngoba njoba kuhanjwa nje lapha laba bantu badinga iassist, badinga ukusizwa, that ability ezobasiza banqobele kule ndlela abahamba ngayo, ngoba le ndlela kwasho ingane enkoteni, le ndlela iyekhaya and inezinto zayo, idinga icover, idinga beluleki, idinga isandla sonamandla esokubamba siqondise kule ndlela. Siyaphumelela masihamba kule ndlela kaNkulunkulu, kodwa masingahambi kahle kasiphumeleli. So wathi uNkulunkulu uzo withdraw amandla, military assistance, ukuthi amandla okulwa azo withdraw, bese kuthi izitha zendlela zibanqobe laba okufanele ngabe bayanqoba ngenxa ukuthi sebeqe izisekhona izinto abazenzile ongafanele babazenze. Sekuzothi izinto ngabe bayehlula ngoba kwathiwa ama-altare abawaficala bawa-destroy, bangenza ubudlelwane nabantu abazobaficala. Kwathiwa wathi bona sebephakathi lapha sebekhonza uNkulunkulu bakhona lapha, therefore waseqhamuka uNkulunkulu esesho ukuthi ngenxa lezo izathu ke seniyostambulisha endleleni, you'll stumble in the way. Indlela ozohamba ngayo you won't cruise. Usothi ekuhambeni kwakho uzodonsa kanzima. Bazoba nobunzima ekuhambeni kwabo, akuzukuhambeka ngoba sihamba ngamandla akhe, sinqoba ngamandla akhe. Athi uPaul siyanqoba nokunqoba ngayo wasithandayo. Uma singenzi lokhu okubhalwe la kule ncwadi,
siyanqotshwa. Uma senza lokho okubhalwe kule ncwadi siyanqoba. Ukunqoba kwethu kusekuhambeni ngendlela kaNkulunkulu. Ukunqotshwa kwethu kusekuphambukeni ezwini likaNkulunkulu. Once angena ezwini siba ngabanqobi. Wabafica kwathi mayebakhumbuza ukuqhela kwabo entandweni yakhe. Kuthiwa isizwe sonke sakhala kule ndawo yazi yaqanjwa igama kwathiwa iBokimi, okusho ukuthi indawo yabakhali, okwayindawo yokukhala. Bakhala bakhipha umnikelo wesono, baqhubeka balokhu kahle. Kodwa ke namhlanje ke sifunde thina kusuka lapha ku verse 6. Uverse 6 ke uthi uJoshua wabe sethumela abantu ukuba baye ngokwezindlu zabo emafeni abo ababe wamiselwe. Uverse 6. Uverse 7 ke uyena ntshumayelo yethu ke bathandekayo ilapha ku verse 7. And the Israelites served the Lord throughout the lifetime of Joshua and the leaders who outlived him, those who had seen all the great things the Lord had done for Israel, from Egypt and to the wilderness. Babebonile imanga ezinkulu azenza uNkulunkulu laba ngenkathi ekhona uJoshua. uIsrael wamserve uNkulunkulu, wamkhonza, wahanjwa kahle. In other words, uJoshua waye ucommander. uJoshua ipresence yakhe yenza ukuthi uIsrael akhonze uNkulunkulu ngendlela. Nangalesikhathi kusekhona ababephila ngesikhathi sika Joshua basala, uIsrael wamkhonza uNkulunkulu ngenxa ukuthi kwakukhona abantu abamaziyo uNkulunkulu nabazizimanga azenza kusuka eEgypt nasendleleni ehlane, izinto abazibona ezenza. Ngoba umthandazo wethu bazalwane siyibandla nakule mihla uthi Nkosi yami ziveze abantu balesi sikhathi, the present generation must know the Lord. Aziveze uNkulunkulu eyikho konke owenza izikhonzi zakhe amalanga omlilo, nowenza amafu abenqola yakhe, nokungekho lutho olungama phambi kwakhe. Uma ezambula kubazalwane, embula uNkulunkulu bakhe, then siba ngo never die, siba ngabanqobi, siba ngo champagne bazo zonke izinto. Lubone nje kule mihla sikhala njalo, singomakhala njalo njengezintandane, sizintandane wathi uJesu ngeke asiye sizintandane. Inkinga ungamazi uNkulunkulu. Ayikho into ebuhlungu njengongamazi uNkulunkulu. Athi uhlabelela ecilongweni ubuhle bokumazi uNkulunkulu, ubuhle bokumazi. Laba yini indaba bamkhonze njalo kahle ngenkathi uJoshua esekhona. Nangalesikhathi abantu igeneration kaJoshua iphila nayo besekhona, bethi bengahamba laba bamaziyo ibisiqala inkathazo. Amasonto ethu namhlanje agcwele ukuhlatshelelwa, ingoma ehlatshelelwa khona bahlabelela abantu baze bakhale, but u75% walaba bantu abakhalayo abamazi uNkulunkulu. Ubona ngani abamazi uNkulunkulu? Ubona ngezinyawo, ngoba abantu isihlahla usasi ngesithelo saso ukuthi hloboni yesihlahla lesi. Indlela okwenzeka ngayo abamazi, nemanga zemisebenzi ayenze eGibhitha endleleni ehlane kabayazi. Kubuhle bokumazi. Ngesikhathi uJoshua esekhona bamkhonza ngelinqiniso nangenhliziyo ehlanzekileyo. Nangalesikhathi ama-leader ashiwa uJoshua esaphila, bonke abantu bahamba. Konakale kuphi? Konakale ngenkathi kuhamba abantu abazi uNkulunkulu kusala bangamazi. Nangendlela okwenziwa ngayo esontweni, ziningi izinto ezingenile emasontweni. uNkulunkulu kasize bazalwane, avuse abantu, avuse oKaleb, avuse abantu abawudestroy. Kunento eziningi ezifuna ukudestroy emasontweni ezimile, ezinye zazo ngathi singamaqiniso kanti azona amaqiniso. Zizithiyo zendlela. Zifuna abantu abayothi enough is enough.
abantu abazoba nepassion, abantu abazophikelela bengathembeki bengancenge ukuthenjwa, bengancenge kushayelwa ihlombe, abantu nje abazothi enough is it. Ziningi amakhethini afakiwe avimba iglory of the living God. Abantu bangene esontweni, babuye esontweni le dryness, babuye esontweni bengathintwanga umunwe kaSomandla, bengathintwanga isandla sonamandla. Babuye abantu baphindele emva bayekhona kiwe esontweni kiwe ngapha wobona indlela oxatshana ngayo namasonto azontana ngayo nabafundisi abasontana ngayo. Hayi, akusi uGod ohamba noJoshua lokhonzwayo, lona umafohla lo ufohla njengamanzi omfula ugcwele. Awubesahamba lapho ujika khona umuntu unamabhendi umfula vela aqonda amanzi uyafohla. uNkulunkulu wethu akasifohlele nakule mihla makuthiwa khona isikhathi esamdinga ngaso umafohla. Yilesi bazalwane bami, lesi sikhathi siyamdinga omdala kunezinsuku ohamba noMoses, wahamba noJoshua, wahamba noCaleb, wahamba na wonke ama heroes of faith. Siyamdinga lo uNkulunkulu. uNkulunkulu ustakula kulezi insuku, uNkulunkulu owabonakala koBaba uBhengu, owabonakala koBaba uNgidi, koBaba uChiliza, koDuma. That God, uma ngathiwa siyasukuma bazalwane, sifuna lo uNkulunkulu, sifuna lelo evangeli, sifuna ivangeli elithinta umuntu ashintsha afane nalo, eliguqula intando, elishintsha umuntu. Hayi umlolozelo, hayi iroutine, ukuthi hayi isonto lami lezi ukuthi lilandelise kanjalo, ukulandele lokhu, abantu balandele lo mlolozelo noma sebephumile endleleni noma sebenjani. Malibonga igama lenkosi. Joshua's generation knew the Lord. They saw his mighty acts both in Egypt and in the wilderness, and they generally served the Lord. The next generation was the exact opposite. They lacked knowledge of God and all what he had done in the Egypt. Abakaze bakwazi konke lokho akwenza abakwazi, abamazi enzimanga, abamazi omdala kunezinsuku. Verse 8, Joshua son of Nun, the servant of the Lord, died at the age of 110. Wafake yaqala inkathazo kwabangcono babesekhona lapho kuthiwa those leaders awashiya. Bathi mase beqhubeka bephila, bathi mabephela labo yakwangena ubumnyama. Lokho kusehlelayo ke bazalwane, abahamba abazalwane abadala behamba nje basiba sebeliqedile ibanga labo, sebehamba sebeyolinda endaweni yokulinda, kusala abantu abangamazi uGod, abangamazi uNkulunkulu wamaHebheru, abangamazi omdala kuneyinsuku nabantu nomhlaba. Malibonga igama lenkosi. Makanibusisa uNkulunkulu bazalwane, makasenzele umsa nakule imihla umhlaba ugubuzelwe yishwa nebhadi into ongayazi, amaso amakhulu ikhondla. We heard that news ukuthi eMelika izolo kufa abantu aba 1100, eItaly kwa 4600. Kuphi amazwe amakhulu, well developed countries. Asazi bazalwane bami ukuthi kuyawugcina phi nalo 21 days obekiwe oyi lockdown. Asimazi noma uzoextendwa noma kuzokwenza njani. Makasiza uNkulunkulu. Ngiyajabula ukusho phakathi kwenu ukuthi abazalwane abaningi bathintekile, bathi lezi inkonzo mayiqhubeke, kunemishini eminingi ezofakwa lapha, sizoqophela esontweni, sibuyele esontweni manje sizokwenza nje into eningi kakhulu. Ingejani bazalwane, siyacela umkhuleko nabasolundi loka 6 AM to 7 on Sunday. Ngiqhubeke bazalwane, sikhuleke siseyindlini ema-dining room emakameleni ethu, asizingeje leli ithuba lokubheka uNkulunkulu, ithuba lokumfuna, ithuba lokucinga wenziwa la isimo esibhekene naso phandle. Akaze sisibone indawo, ukuthi abantu bavalelwe endlini bonke, kuthiwa singabi indawo, sithiwa semakhaya nomakhelwane sibaboni, ugijima amasosha ngaphandle namaphoyisa. Uma uhamba kufuneka imvume, uyapi uswakala isizathu ukuthi kuthiwa abanye ngapha bavinjwe eStenga. Lokubonke abantu bethu bashona logogo, bashona lo. Stay home,
stay in your home or you will stay in your coffin forever. Inkosi mayinibusise. Siyabonga abathandekayo, ngicela sivale sithandaze egameni lenkosi. Baba ongcwele siyabonga Nkosi nasekuseni nje. Moya kaNkulunkulu, moya kaBaba, moya kaSomandla, moya wavusa uJesu kwabafileyo, moya wavusa uLazare wambuyisela ekuphileni kade ukuphila kungasekho. Mandla avusa intombazane Nkosi kaJairus, moya kaThixo, moya kaBaba. Siyabonga Nkosi nanti ibandla nampa abazalwana abathengwe uwe, akubona abasoLundi, abasezululand, akubona abasezululand kuphela, nabo bonke abezwa lenkulumo lemfundiso lentshumayelo lelizwi. Moya kaNkulunkulu dala into ezintsha engqondweni emoyeni wabo, nqoba swelinqobayo, nqoba manqoba, nqoba mhlengi wethu, wena wasifela ukuba singabe safa sibe nokuphila sibe nakho ukuchichime. Siyathandaza Nkosi, ngena kuloya msi, ngena kuloya mama, ngena kuloya baba, ngena kuleya ntombi, ngena kuleya nsizwa, ngegama lika Jesu libatshazwe libongwe lona lodwa lakhe igama. Siyabonga neinkonzo sihlelela zona, siyabonga Nkosi ukuthi uyangenelela njengonamandla, ngoba wena akawukweleti umuntu, olwakho uhambo finance uwe. Moya kaNkulunkulu siyabonga kakhulu Nkosi, zonke izithembiso esho izwi lakho liziwu amen. Noma intaba zingadilika kodwa zona ziwu amen. Siyabonga Nkosi, udumo lonke maluse kuwe, sibusise ngabanye wenzela ubuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen and amen. Siyabonga.